That's what we are here to do. When we say we want jobs, because what umntwana wakaphindana ne-Totas was self-help and self-reliance, ukuzakha nokuzenzela. Nika umuntu ithuba lokuthi azenze ngcono. Because sinesho labantu abafuna ukuthi basigcine ejele lokuhlezi besimukelisa ngaso sonke isikhathi. Ama-grant, ama-food parcel are not a permanent reality for a country that wants to grow. It's jobs to restore the dignity of people to be able to stand on their own. And the first point of call is that foreign nationals who are in the country illegally occupying jobs which South Africans can do is an injustice to the fight against poverty and inequality. Ithi ukuthi umthetho in the country kufanele kube kungenabantu abama-scarce skills amavela kancane abakhona esingeni ukushayela i-Uber kuyona i-scarce skill, ukuba i-waiter kuyona i-scarce skill, ukushayela i-truck kuyona i-scarce skill. Sengiyabona manje nezibhedlela namaklinikhi sephethwe ama-foreign nationals. Sinoqhaqa lwamanesi eNingizimu Afrika asidinga ukuphathelwa abanye abantu. Why kufanele abantu baseNingizimu Afrika bahlale emakhaya benziwe okhangezile, imisebenzi ikhona kuvimba abanye abantu? Ngeke nje ngisuke lana ngithwale ikhanda ngihambe ngiye eLondon ngifike ngithathe umsebenzi. Ngoba kufanele ngingene ngevisa ngisho ukuthi ngizonzani, ngizihlalaphi, ngizohamba nini. Le-South Africa ufreeway nje, uthela wayeka nje. Ivulelweni mngcele. Why? Because lesisiphithiphithi senzeka nje ngoba abantu afanele ngabe baqinisa umthetho ababhekene nomsebenzi wokuqinisa umthetho bayagebenga njengoba kusho ukubonana. So fanele namhlanje sizoshaya ikhwelo lokuthi umuntu oseNingizimu Afrika zisukumele zimele sibambisane sibhekane nempi.